Siyabingelela ababukeli emakhaya udokotela wenu lo Mgibe'wensizwa. Siyabingelela phesheya kwelwandle, Cape Town, eGoli, East London. Siyabingelela KZN yonke. Siyabingelela ababukeli emakhaya udokotela wenu lo enimthakasela kakhulu Mgibe'wensizwa, umpangazithu udlula. Siyabonga nje ukuthi ke nilokho ninathi niqhubeke nathi. Nabaqala ukulibona leli page siyacela baciphaze ibhathini leli elibovu bakwazi ukuthi bahlezi beyithola izinto zala ekhaya, ngabe ama product, ngabe yini yala ekhaya. Ngiyathanda ukudlulisa lokhu ukuthi ngolesine angitholakali, ngiyoze ngitholakale ngolesibili. Monday ngizobe ngise East London. Bonke abantu base East London bazongithola khona Monday, ngizobe ngise East London. Lapho ngiyokwazi ukutholakala khona ekhaya eHammersdale. Ngiyoze ngitholakale ngolesine. Bonke abantu abangidingayo ngolesine ngiyoze ngitholakale ngolesine. Next week ngiyoze ngitholakale khona ke ngolesine, lapho siyahlola siyalapha. Bonke abadinga usizo bakwazi ukuthi bangithinte kulezi inombolo, baxhumane nami kuwo konke abakufisayo. Ngiyabonga kakhulu, nibe namaphasika amahle, niphathe kahle, nishayele kahle emgaqweni. Nabamuke nezikhukhula, nababhidlekelwe izindlu, engazi ukuthi uNkulunkulu angaba nabo namathonga wonke akubo. Siyacela sithi akube kuhle konke, siyacela ngithi makukhanye, thokoza.